Comrade, umuntu usekungconywana manje ukuthi umuntu usukafladwa ama-calls amaningi. Uyabona umuntu ulaka olukubantu ukuthi lungakanani. Wagcina kwayena umuntu esenolaka kwayena, angiyena umuntu olaka mina. Kodwa nje into eyayingifikele njengaleso sikhathi ngizoyiphinda-ke le. Umagayi lona akukona ukuthi thina sidifaya ubuholi. But i-problem if ungakwazi ukukhonektha ama-dots ento eyenzekayo ukuthi kwenzekani, uyohlala une-problem. Njalo uyohlale ushawa induku ikuthole nje ungavikanga. Manikhumbula kahle ukuthi kunomuntu la okuyi-higher structure obephusha into ka-50+1 mangaphosisi oku-organizer ka-national. Wathi akuhanjwe kuyokakhwama branch sayeka ukubuza ukuthi obani abazobe bama-deployee from higher structure kulawo ma-branch. Ibukeni lana-ke ma-comrade, if ukhuluma ngama-well structured organization la sisuka khona, mangabe kune-branch kune-meeting ye-branch kuzokhetha ubuholi, kuyadeploywa someone from higher structure azo-observer ukuthi yonke into ihamba ngendlela yini. Kubo yena ofaka isigxivizo or i-report owenza i-report yokuthi cha kwenzekile u-1 no-2 no-3 wakhetha ubani, ubaba ubani, umama ubani, usisi ubani, ubhuti bani wakhetha ucomrade. But-ke sibizana ngama-comrade, ngizama ukusho ngamazinga mina. Impela umhlangano ube impumelelo bekufanele uhlale. Ake sithi-ke kwamanye ama-branch kuvane kwasuka abantu nje bavane bawu-10 bathi thina sesiyi-structure bafaka ama-additional members. Ubani wayekhona observer leyo nto. So mabethi bafuna 10 per branch, ubani ngempela sengisho kahle lento owaziyo ngempela ukuthi kuleso structure ngempela u10 wakhethwa ngendlela efanele. Yini ke I'm telling you, uyomana ngibhalela incwadi uorganizer ka-national uye lo ufika nalomqondo. Uye ngiyabona ama-comrade sikhuluma ngomholi azabonakale ukuthi umuntu osidalela i-problem kule organization national njengamanje uyazazi yena akayedwa. There are more than 4. Ngelinye ilanga ngizowasha amagama. Mase ngisho amagama nibokwazi lo muntu useyahamba. Ngisho ngithwaze ngiwasho sengaphuma kumkondo ngaqoshwa. Ngoba fire silindele noma yini ngoba silwa ne-system la ezohluphekisa more. Le organization kwathiwa is a revolutionary organization ezolekelela umuntu omnyama. But I can tell you now again ukuthi angeke lenhlangano izizumkhulula umuntu omnyama ngalabaholi ngendlela abacabanga ngayo nangendlela abaplana ngayo kulama position abakuwona. Baningi baplana behind iback kamongameli. Bamdayisele enhle into le. Kanti bayazi bonke bafihleni ngaphansi kwakhaphethe. Bafihla isikhiye. So ke singazwakala nje abantu abangumsindo noma abagulayo noma abahlanyayo. But I'm glad ukuthi khona i-official eyodwa esingifonela liyayizwa lento engishoyo. Ukuthi nobe bengayinakileke lento. So ke asiyigadeni bafithi organization and connect the dots. Sonke isikhathi bakwenzeka into cabanga ukuthi lento yenziwe lana. Nanokuthi sebebonile ukuthi u90% wabantu bomkhonto bakaze babe semaqenjini azepolitiki. So abazi lutho ngepolitiki ukuthi kwenzakalani. Noma kwapolitiki ngoba phela asikakapolitikani thina sodwa. Ukupolitika sipolitika namanye amaqembu. Asazi lutho ngama-structures. Akwazi kwakhiwe i-structure ingabi khona i-deployee from higher structure izobheka ukuthi ngempela abantu ababekiwe wonke umuntu uhappy kuleyo ward. Yenzeke nini-ke leyo nto? Izokwenzekani nje wasibheka ama-elections? Into thina besiyilindele eyokuthi kususwa ama-structures njengobantu bebeshilo emeetingini yayikhona. But akafuni u-organizer ka-national lama-structures asuke.
akafuni asuke ngoba lama structures usenodobo kuwona nabantu abathize. Yikho ke kunjena nje sizobona ngathi kunenkinga lapha phezulu kanti cha ayikho inkinga engakanani. Abantu ababodwa abagangayo lapha nabelokhe beganga ngoba befuna lento ukuyichanela ngale ndlela abafuna ngayo. Yingakho kusindeka nje ukuthi kuphuma incwadi ukuthi ama structures adisbandiwe. Sizoze sizidisbandele lama structures SG sama masses phela. Sizohlangana sonke sama province. Nizosibona ukuthi siyakhuluma. Uyedwa umuntu osilalela ama sikhuluma kule organization upresident. I'm sorry ukuthi ungena SG ungena kulento inabantu vele abayiphushayo. Akuze ukusebenza umqondo wakho la. Bazowudilute umqondo wakho kuze kube sengazi ukuthi wena mase sekunama challenges bese kuthiwa wena. So ke sizokulekelela nathi sikubeke la sikubeka khona. Sizokulekelela sikubeke la sikubeka khona. Kodwa sesiyacela manje ukuthi upresident sicela silungisele lapha phezulu. Kuphuma umuntu oyedwa phezulu. Kusafanele kuphuma inqwaba ukuze ilunge leyanto. Akuphuma incwadi futhi eshoyo ukuthi ama structures ama region wonke eSouth Africa angifuni kuthiwa mina ngilwa neregion ethile. Ama comrade onke ashilo ukuthi ama structures abanikeze inkinga abeka izathu eziningi. So ke injalo ke ayigubhe. Sanibona wema comrade. Ngibingelele nobuholi obuphezulu. Ngibingelele no SG omusha. Umagayelo. Ake ngiqale lana ukuthi niyabona leli qembu nizolibulala. Le organization izobulawa yini ngezandla zenu. Asiqondile thina ukudefy any order eqhamuka kuma top structures. Mina senomane ningixosha. But into mayingena direction ayina direction nginjalo nje angeke ngize ngishintshe. Ngoba asikwazi ukuthi singathi sizokwenza kangcono impilo zabantu ningasilaleli wathina. Ningawalaleli ama masses athi nilalele mina. Abantu kudala befona abaphendulwa kule number ekuthiwa siyifonela. Kwa SG wethu ke is nowhere to be found. Lalelani webafethu alenda kuyona yobucelebrity. Uzuma wasakhela leli qembu sathemba i-ideology yakhe. Sabuyelwa yithemba lokuthi sizoyithola lento esiyifuna usabantu. But iproblem yala emkontweni yokuthi ngaphambi kokuba kucatshangwe ngabantu kucatshangwa ngeplan kuqala yokuthi izosiza kuphi going forward. Anikwazi ukuthi organization ingakazi ibe na conference ku-ithi constitution ya appointwa. Namhlanje sekunama meetings athi afuna 10 or 10 abakhethwa uba labo. Thina sazi ukuthi mangabe kwakhiwa ibranch kuba khona umuntu oqhamuka kwi-higher office azo observe ukuthi labantu abakhethiwe or that structure esikhethiwe si authentic or si legitimate. Okunjani lokho kufanele kuthi angithi laba 10 bakhethwe yilezi structure athi ama comrade acela ukuthi azisuspend noma zihlale eceleni noma ziphume. Nenzani umthethweni ngempela? Usho ukuthi bafowethu senicabanga ukuthi imiqondo yethu ayisacabanga ngaleyo ndlela. Nenzani yini lento ngempela eniyenzayo? Ngoba labo mangabe kwezinye indawo bekhona labo kade beqalile lento kuyenza. Kusho ukuthi information iyaphuma ufika unomvalo kungenzeka ukuthi le information kade yaphuma ngoba kudala ama regional structures ehambe beka istructure ngisho kuthiwa istructure ingabekho. Nizoyibuyisa kanjani iunity kule organization ngicela ukubuza. Noma vele iunity aniyifuni. Niyazi ukuthi le damage sizoyibona phi? Sizoyibona mangaba ama masses esahamba yovota la ayokhala khona ethi alahla ivoti lawo. Athi abuyela kumsholozi thothi naye ayikho into asengayenza senihlele ema-ofisini. Asizokuyivuma ke ma comrade. Mina noma naningixosha
ngimi nama-masses ngoba ngazi usizi labantu ingakho usize kuleli qembu ngoba sifuna kuzoshintsha impilo zabantu hayi enye into hayi impilo kasibanibani la anibuyeleni kwi-drawing board niyeke lento eniyenzayo aniyekeni lento eniyenzayo nithi abantu abayezele nge-transport yabo kumaveni kunogogo lana kunobani yelayelani bafethu asipreache lento esiyipreachayo phela siyenze abantu bomkhonto niyazi ukuthi basafarishile basebenzisa iy'mali zabo kwaze kwafika lesi sikhathi basafarishile bengithi angizukuyenza i-VN basafarishile abantu bomkhonto baphelelwe imali niyaphinda futhi manje ngoba nifuna ukuthi akeze ofuna ukuza ongafuni ukuza noma ongenayo imali aninandaba naleyo nto nizoqasha inqwaba yamaveni e-KZN le nto ibingenziwe endaweni eyodwa enkulu zikhona indawo ezinkulu yini le eniyenzayo ngempela ngoba kwalento asiyazi thina yini lento eniyenzayo ngitheke mina-ke nongixosha uma ngabe ningixosha kodwa sekuyisikhathi manje sokuthi anisizi ukusenzisa into esingayifuni noma esingayiboni uma ngabe into singayiboni kahle aninizi ukusenzisa yona nikhipha iy'ndawo amaveni awekho nizosho manje ekuseni amaveni nikhiphe amaveni manje hayibo ma-comrade kanti ngempela nicabanga kanjani sekuthiwa futhi manje abantu abeze nama-ID kwenziwani kanti lana ma-comrade hayi sixosheni asiyindawo futhi uma ngabe nisixoshe sohamba soyihlalela emakhaya ngeke size sidlale nini ngoba ngiyayazi yonke lento into enonkuna phakathi nabanye abaholi engingakazi ukuba menshina manje ngoba ngisafuna ngiqale ngikhulume nabo unkuna ngakhuluma naye izoba nje ngoba labantu benza ongazi ukuthi they just submitting a valid points kanti bona bayazi babekeni bazingela noSawoti I submit sanibona ma-comrade ngibingelele nobuholi obuphezulu ngibingelele no-SG omusha uMagayelo ake ngiqale lana ukuthi niyabona leli qembu nizolibulala le organization izobulawa yini ngezandla zenu asiqondile thina ukudefya any order eqhamuka kuma-top structures mina senomane ningixoshe but into uma ingenayo i-direction ayinayo i-direction nginjalo nje angeke ngize ngishintshe ngoba asikwazi ukuthi singathi sizokwenza kangcono iy'mpilo zabantu ningasilaleli kwathina ningawalaleli ama-masses athi nilalele mina abantu kudala befona abaphendulwa kule namba ekuthiwa siyifonele kwa-SG wethu-ke is nowhere to be found lalelani webafethu alento akuyona yobucelebrity uZuma wasakhela leli qembu sathemba i-ideology yakhe sabuyelwa yithemba lokuthi sizoyithola lento esiyifunayo sabantu but iproblem yala emkontweni yokuthi ngaphambi kokuba kucatshangwe ngabantu kucatshangwa ngeplani kuqala yokuthi izosisiza kuphi going forward anikwazi ukuthi organization ingakazi ibe na conference ku-ithi constitution ya-appointwa namhlanje sekunama meetings athi afuna 10 o10 abakhethwe uba labo thina sazi ukuthi mangabe kwakhiwa ibranch kuba khona umuntu oqhamuka kwi-higher office azo-observe ukuthi labantu abakhethiwe or that structure esikhethiwe si-authentic or si-legitimate okunjani lokho okufanele kuthiwe angithi laba 10 bakhethwe yilezi structure athi ama-comrade acela ukuthi azisuspendwe noma zihlale eceleni noma ziphume nenzani umthethweni ngempela usho ukuthi bafowethu senicabanga ukuthi imiqondo yethu ayisacabanga ngaleyo ndlela nenzani yini lento ngempela eniyenzayo ngoba labo mangabe kwezinye indawo bekhona labo kade beqalile lento kuyenza kusho ukuthi information iyaphuma ufika unomvalo kungenzeka ukuthi le information kade yaphuma ngoba kudala ama-regional structures ehambe beka i-structure ngisho kuthiwa i-structure ingabekwa nizoyibuyisa kanjani i-unity kule organization ngicela ukubuza noma vele i-unity aniyifuni
niyazi ukuthi le damage sizoyibonaphi? Sizoyibona mangaba ama-masses esahamba ayovota la ayokhala khona ethi alahle ivoti lawo, athi abuyela kumsholozi uthola naye ayikho into asengayenza, senihlele ema-ofisini. Asizukuyivuma-ke ma-comrade. Mina noma naningixosha ngimi nama-masses ngoba ngazi usizi labantu, ingakho usize kuleli qembu ngoba sifuna kuzoshintshwa impilo zabantu, hayi enye into, hayi impilo kasibanibani la. Anibuyeleni kwi-drawing board niyeke lento eniyenzayo, aniyekeni lento eniyenzayo. Nithi abantu abayezele nge-transport yabo kumaveni, kunogogo lana, kunobani. Yelayelani bafethu, asipreache lento esiyipreachayo phela siyenze. Abantu bomkhonto niyazi ukuthi basafarishile, basebenzisa iy'mali zabo kwaze kwafika lesi sikhathi. Basafarishile, bengithi angizukuyenza i-VN. Basafarishile abantu bomkhonto, baphelelwe imali. Niyaphinda futhi manje ngoba nifuna ukuthi akeze ofuna ukuza, ongafuni ukuza, noma ongenayo imali, aninandaba naleyo nto. Nizoqasha inqwaba yamaveni. e-KZN le nto ibingenziwe endaweni eyodwa enkulu, zikhona indawo ezinkulu. Yini le eniyenzayo ngempela? Ngoba kwalento asiyazi thina yini lento eniyenzayo. Ngitheke mina-ke nongixosha mangabe ningixosha, kodwa sekuyisikhathi manje sokuthi anisizukusenzisa into esingayifuni noma esingayiboni. Mangabe into singayiboni kahle, aninizukusenzisa yona. Nikhipha indawo, amaveni awekho, nizosho manje ekuseni amaveni, nikhiphe amaveni manje. Hayibo ma-comrade, kanti ngempela nicabanga kanjani? Sekuthiwa futhi manje abantu abeze nama-ID. Kwenziwani kanti lana? Ma-comrade, hayi sixosheni. Asiyindawo futhi mangabe nisixosha sohamba soyihlalela emakhaya, ngeke size sidlale nini ngoba ngiyayazi yonke lento. Into enonkuna phakathi nabanye abaholi engingakazi ukuba mention manje ngoba ngisafuna ngiqale ngikhulume nabo, unkuna ngakhuluma naye, izoba nje ngoba labantu benza ongazi ukuthi they just submitting a valid points, kanti bona bayazi babekeni, bazingela noSawoti ayisubmit. Ngiphinde futhi nginibingelele uFace 2 lo. Mangabe webaholi naningasidingi kwakufanele nisitshele, ngoba uNxamalala unenye mhlawumbe i-ID yenina ninenye. Mangabe naningasidingi, and enye into engifuna ngiluke nginivezela yona yokuthi asisabuyeli la siphuma khona, singamane sihlale phansi ngoba kusho ukuthi akekho umuntu ozosisa kwi-revolution if i-revolution ithi lalela asilalelane. Simple thing la Nomvalo, bonke ubuhlo benze kwi-ad hoc bungacishwa ilento eniyenzayo njengamanje. Lento eniyenza njengamanje niyifosa ngenkani kuthina, senisifuna ama-ID, senisifuna ama-proof of address. Kahle lento sayigcina ngobandlululo. Akuyona i-conference, lesitsheleni sekune-conference. Makune-conference yokukhethwa 10-10 akuhanjwe kuyoqalwa phansi kuyokhethwa kube ne-conference yo-10-10-10, kube khona ama-observer from high office. Angeke nisitshele ngo-10-10-10 abazokhethwa abantu ngabangani babo, nithi labo 10-10 ba-legitimate. Anikwazi ukwenza leyo nto. Asizona iy'ngane la. Manifuna ukugxosha niqale ngami ukugxosha. Phela lana thina sayizela, asilethwanga umuntu. Manifuna ukugxosha qalani ngami ukugxosha, ningaqali nikhulume ngoba yithi sisebenze kanzima la. Khona abantu abafike la kule organization manje. Bafike basenzela imese engakazi izibonwa. Abanye bafike sesivotile basenzela imese engakazi izibonwa. Ngokubona ukuthi le organization iyakhula, babothi nasi stepisi sokuceba. Niyaqhubeka futhi nenza same thing. Maningena kulama position ungathi plan nisuke ningenayo, ani consult. Nenza into ecatshangwa yini. And siyabona ukuthi ngisho lelizwe ngathiwa liyabuya lizophathwa sizojika sihlupheke. Sizojika sihlupheke. Futhi ke nje mina kuyoqalwa ngami ngoba angeke nize niphumule kule organization nisaganga. Buzani kwabanye.
nginazi nonke ngamagama enu ukuthi obani abanye sengibamentionile ngoba kade ngangibatshela mangingakakutsheli ukuthi uyaganga angizokulisha igama lakho ngizolitshela ukuthi uyaganga mabe igama lakho sengilishile I mean sengikhulumile nawe bese ngiyaqala igama lakho ngilikhipha kodwa nje omunye umuntu odlala ngeorganization uyena uorganizer lo kaNational sithe sicela ukukhishelwa ama-region national hayi ukuthi sikhuluma nge-KZN sikhuluma nge-region yami ngoba abantu abekho happy umhlangano wawukade ukhona edrobheni okufanele ngabe naya kuwona nangaya kuwona ngakhetha ukuhlala nangaya kuwona lo mhlangano senihamba manje nosihlalisa imihlangano kodwa sanibiza sisebenzise imali asasebenzisile-ke manje sifuna imali ye-organization leni idlayo gibezana abantu nikhiphe incwadi ngo-last minute yini imikhuba yonke leni yenzayo hayi ukuthi nikwenziswa yini lokhu nikwenziswa imikhuba anizukuyenza into le organization ngobe yabantu izoziyithatha ishape ngiyikhona noma ngingasekho kodwa izoyithatha ishape ngiyanibingelela ama-comrade uMagayelo umuntu akathathele lithuba lokuthi abonge ukuthi mayikhuluma no-SG kanjalo nasebenza nabo bese beyezwa ukuthi awukho umonakalo kule organization umonakalo okhona ukuthi into eyenzekile kuphela kube abaholi akade bengahloniphi abanye abaholi base bezibona bebakhulu kunabanye kwase kuba nokudelelana abantu besebenzisa ama-policies wabo angasewona we-organization base behluleka ukulandela upresident ukuthi konja uphatha umuntu yini futhi mawukhuluma nomuntu ukhuluma kanjani naye ngifuna ama-comrade-ke ukuthi nginixwayise la yekani ukujabula mangabe kudisbandwa ama-structure asikho isidingo sokucelebrate ngoba ngelinye ilanga kuzoba uwena okwi-structure and then ukhishwe you will feel bad mangabe abantu sebebehave ngale ndlela obukade ubehave ngayo ayikho into epersonal la mhlambe futhi babanye babaholi abade bekulama structure mhlambe basazophinde futhi nina futhi nibakhethe ukuthi ababuye ngoba hayi ukuthi abantu bebeganga bonke hayi ukuthi abantu bebehlukumeza bonke behlukumeza ama-comrade so-ke ngizama ukuthi-ke ama-comrade ake sibe professional sihloniphe ukuthi cha kufike nje isikhathi sokuthi ama-structures a-collapse ukuze kuzoqala kukhethwe into yama-election team ngiyacabanga ukuthi nalama meeting abesazokwenziwa mhlawumbe nesidingo sawasisekho sekuwukuthi nje kuphela mhlawumbe kodwa akakona i-decision yami leyo kodwa sekukuphela nje ukuthi asibheke ukuthi lama-election team azokwakhiwa kanjani ngoba kufanele sibheke phela ukuthi umuntu ongena kwi-election team ingabe ngempela-ke ucompetent yini ukuthi angangena kwi-election team ngoba kwi-election team ziningi izinto ezenzeka khona so kufanele umuntu ozocisha abe nolwazi lokuthi ku-election team kudingakalani engicabanga-ke ama-comrade ukuthi ulaka leni olukhulu ebenunalo I'm sorry bekuyiloli lama-structures kodwa-ke akhumbule ama-comrade akade kuma-structures ukuthi akuqatshenwe la kubuye kuzosetshenzwa eqenjini asibuye sonke sizoba ama-foot soldiers asibuye sonke sizoba ama-volunteers ngathi sifike emkontweni safika sinjalo namanje-ke ayikho futhi into ehlukile asijwayele nje ukuthi uvuke ekuseni uya recruiter mangabe kufanele kushawe isurvey nawe uphethe amaphepha kuyoshawa isurvey makufanele kwenziwe lokuya nalokuyana nawe futhi ukhona asikujwayeleni-ke lokho ma-comrade siyafana wathi
ubaba uMsholozi siyoke sikukhiphe esikhundleni ungonanga lutho. Asithathe kongazi ukuthi ayikho into yonakele noma eyonewa ama-comrade, kodwa nje bese kuyisikhathi sokuthi kushintshwe ubuholi obukhona. Okwami-ke kuncane nje bafethu ukubonga ukuthi ubuholi busilalele, ngoba yabona uma ungabalaleli abantu noma ukube niqhubekile nayifosa le yama-structures ama-region nani nama-sub-region zonal impela benizokubona okwabona uSawuli. Kodwa-ke asibonge bese siphinda futhi sicela ukuthi ngiyazi mhlawumbe le ningene ngephutha ngoba ikhulumekile ukuthi abantu abazoya kulama meeting abakwazi ukukhethwa ilezi structures ezithi ziyaphuma namhlanje. Ngicabanga ukuthi leyo ma-comrade sizoyixoxa izobuya mhlawumbe isilungisiwe ngoba izokwazi ukwenzeka kanjalo. Kodwa nje ke ma-comrade asibuyeleni sonke ensimini manje. Akekho umuntu manje ozofika ngokuthi uphazanyiswa ubuholi noma athi umuntu mayicabanga iprogram asabe ukuthi uzothola incwadi yakhe isibhalwe noma ipost yakhe isibhalwe fake njalo njalo. Kwenziwa ama-program manje asingene manje kwigiya lama elections ukuthi sibheke kuma elections ke manje kuma preparations. Asenze njalo ke ma-comrade. I salute.